uBros uthi ubengathanda ukuba neqembu elifana ncamashina leli ladlala imidlalo emibili yokuncweka eyayi ngoMandulo. Iningi labadlali abadlala leyo mdlalo wokuncweka abekho kuleli qembu ngenxa yokulimala. Kubo kukhona abadlali beOrlando Pirates uInnocent Mayela noNkosinathi Sibisi. We have Pete, who is injured. We have Sitole, who is injured. We have Mayela and Sibisi. We have Mayambela. We have Foster. And then we have two guys, Mashego and Persitao, who don't play for the moment in their clubs. There's a lot of players who are not there. uBros uthi kumqoka ukuthi umdlali wakuleli uPesitawu adlale eqenjini lakhe noma afune iqembu akazodlala kulona ngoba ungumdlalo obalekile eqenjini lesizwe. I think it should be again an enormous boost for us if after those two victories in September to have again two victories today this week, and that we can go with full confidence to the two important games in March. yeBafana isendaweni yesibili ngemuva kweMorocco eqoqweni K elinamaqembu amathathu ahlungela ukungenela imidlalo yeAfcon emva kokwehlulwa yiqembu lasenyakatho yeAfrika. Ukwehlula iLiberia kabili noma lithole amaphuzu amane emidlalweni elandelanayo yokuhlungela ngoNdasa, lokho cisho kuyokwenza iBafana ibe semathubeni okungenela iAfcon. yeBafana izogadulisana neMozambique ngoLwesine ngaphambi kokubhekana neAngola ngesonto eMbombela Stadium eNaspoti.